welcome back to my channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also comment uphinde ke futhi ke ulike ivideo bafethu la ngiza nje no double lithinta kakhulukazi umayogathi nale yansizwa isikhuzwe kakhulu ke ama channels noma ke ngizothi ke ama page amaningi abantu abaningi kahle kahle ke kuma platforms because ubekhuluma lapha khuluma ngomayogathi. Umayogathi we know ukuthi ke vele umuntu ke ophila nokukhubazeka, hayi ukuthi ukhubazekile, umuntu ophila nokukhubazeka. So mawusithi ukhubazekile sike sikhambiselana ke nendelelo phakathi ngalendlela lokho ayibeka ngayo. So abantu ke abanje labo vele siyazi ukuthi bebencishwa amathuba ngaphambilini. Kusho ukuthi lo mbhemu lo uthi ke abaqhubeke labantu ke abaphila nokukhubazeka bencishwe amathuba ngoba bona they are well capable, they are well able than them, uyabo. So kahle kahle uthi ke umayogathi akangaqashwa because umayogathi unjani ukhubazekile. Kunoqiniso kungakanani ke lokho into right kangakanani le. Angicabanga ukuthi ke lento abeyikhuluma uyicabangile because uyabona ukuthi naye uyikhuluma ekhulumela phezulu kweinhlungu anazo ukuthi hawo okay siyabona kuqashwa nosibani asinankinga nokuthi ngokubuka kwami nje bekuyindlela bekumele mhlambe ke abeke ngayo ukuthi asinankinga nabo nokuqashwa kwabo, yabo, ngoba nabo kufanelekile ukuthi baqashwe, kodwa ke kubaphathe kabi abanye abantu ke abanawo amakhono futhi njengaye lo mbhemu ukuthi ke awu nakho ke beqashwa kodwa usibandani ke thina ke singaqashwa. Ungabisayibheka kakhulu le yabo nokukhubazeka kwabo ngoba emlonyeni abakhubazekile bayacula futhi ingoma abantu bayalandelela bayithanda, yabo. Ukukhubazeka lokhu ke esikubuka physical ke sikubeka eceleni ngoba ke emqondweni umayogathi akukhubazekile, iskill noma italente ke lokucula unalo, right? So ake sizwe kodwa ke lensizwa kancane la uzozwa na ukuthi indlela abeke ngayo ayibanga inhle neze, noma ke ibinga mina ngokwami ngikubona ukuthi ke ibingasho ke kusukela kuyona. Ngiyabona ukuthi ke kusukela kwi-enga eyenziwa ke abahleli ke bayo imicimbi. Ake sizwe lensizwa. Bathatha imali bayodabukela lesidalwa lesithuba umayogathi bamdabukela ngoba ekhubazekile umjito, yabo. Sikhona sicule, yabo, besithanda abantu, yabo, kodwa ngoba asikho bafishane nje ngaxa sokwatha ngami ngoyinqamula inyawo nami ngibe ngaba bathatha imali bayodabukela, right? Injalo nje mfethu injalo ke futhi ke khona lo mbhemu lo ohlele eceleni bathi abanye ke kwayena ube wrong ngokuhleka leyo nto leyo ngoba ke ayihlekisi. Kahle kahle bekumele ke ambuyisele emgqeni lo ngoba lokho abekusho bese kungenelela esayidini elwrong, ucwasa umayogathi engashongo lutho kubani, yabo. Lokho kube into errong ngenye ke indlela bafethu. You can comment kodwa section down below nawe uzwakalisa uvo lwakho because baningi abantu lolu daba ke olubathintayo. So injalo bafethu, let's subscribe on the channel, don't forget to like this video. Danko. Kanti ke enye ngenza kwethu le ethinta ke udaba lwe MK njengoba ke sike sabona ke ivideo lapha ke on Facebook iMK ishaya iqubulo lapha ke kwesinye sezikole lawo osekunike inkinga yona futhi ke iMK ngoba ke kuneziphathimandla zemfundo ezithi ke bengafanelekile ukuthi ke iMK iziye iyokwenza ke leyo nto ke esikoleni. Kuthiwa ke sekujutshwe ke uphiko noma ke abophenyo kahle kahle ke eminyangweni ke wemfundo sekelo lapha ke ngevideo sabalele lapha ezinkundleni ke zokuxhumana eveza ke abanye ke bamalungu ke abegqoke izikipa ke zeqembu layo iMK shaya ke iziqubulo ke zepolitiki ke kwesinye ke sesikole kwaZulu Natal. Le video ke ukubonakala ke abafundi bebukela ke kukhona ke abadlubheke umfaniswane kwamasosha isuse ke umkhulu umsindo lapha ke ngoba ke umqonqoshe wezemfundo unkosikazi ke Siviwe Gwarube uxele lesi senzo ke wathi ke siphambene ke nomthetho
umthetho laphana ke njengoba ke kuphazamiseka ke ezemfundo noma ke ukufunda nokufundisa. Kuphinde ke kubonakala laphana noma ke kubonakale noxhaxha ke lwezicathulo zesikole ke okusolwa ke sengathi bezizonikelwa ke kubona ke abafundi. Unkosikazi ke Gwarube laphana uthe uyalele inhloko yomnyango wezemfundo laphana ke esifundazweni ke umnumzane ke nathi Ngcobo ukuthi ke ibhalele lesi sikole isazise ke ukuthi ke obekwenzeka akuvumelekile kwasanhlobo. Uma ke siqhubeka nalo lolu daba uNgcobo ube esekhipha ke isekhula laphana ke ngamanye amazwi ke bathi ke isecular ngolimi lwasemzini ke isingisi yebo bathi ke isecular suseke umsindo ke kwi-DA yakhala ke ngokuthi uhlela ke ukuvimba ke ukuvakashelwa laphana ke kwezikole, okuyinto ke ngempela ke exwayisayo ngoba uzobona ukuthi ke kwayona ke ngizothi iqembu leli le-ANC belikwazi ukuthi livakashele izikole uma kuwukuthi khona umnikelo ke abasuke behamba nawo, kodwa ke lokhu kuyaxaka ngempela ke uma kuwukuthi amanye amaqembu athi maye kwenza kube nenkinga. Laphana kumnumzane Sakhile Mngadi we-DA esifundazweni ke uthe bahlongoza ke ukubhalela ke umvikeli ke womphakathi ngendlela ke uNgcobo asebenzisa amandla ke akhe ngesekhula ke laphana ke u29 ka 2025 funa ke laphana ukuthi uqale ke ufake isicelo ngaphambi kokuba ke uvakashele ke isikole. Uthi ke lokhu kuzoba inkinga kakhulu ngoba ke la ubona ngathi ke kusetshenziswa amandla ke ngendlela ke engafanele. Ngokwesekhula ke laphana kuthiwa kumele uthole imvume kuqala ke ngaphambi kokushayela noma ke ngaphambi kokuthi ke uvakashele ke isikole osuke ufisa ke ukuthi ke uzivakashele, shuthi ke uma uyiqembu noma ke uma ke iqembu elithile lifisa ke ukuvakashela ke leso sikole. Uma ke siqhubeka nalo daba noma sicaphuna laphana ke yena uNgcobo uthi ke kulesekhula kumele ke uthole imvume kusasele ke izinsuku ezingu-30 ngaphansi ke kokuvakashela sona isikole. Uthi lokhu kuyimizamo ke yomnyango yokuthi ke unqinde ke amandla ke amalungu ke esishaya umthetho ekuthini ke avakashele izikole ke kusho yena ke uMngadi. Ubuze ke ukuthi ke ngabe yini umnyango ozama ke ukuyifihla ngokwenza lokhu. Iqiniso ke ngokuthi ke izikole eziningi ke zibhekene ke nezingqinamba ke ngengqalasizinda okuyiyona ke eshodayo laphana ke kwabasebenzi nokungaphathi ke ngendlela ke izinto ke insiza zokusebenza noma ukungaphathi ngendlela ke izinto ke zakho ukusebenza. Uthi ke kumele ke engabe bayakwazi noma bayakwamukela ukuthi ke abantu noma ke labo abangama stakeholders bavakashele ke sona ke izikole kunokuthi ke bavalelwe noma ke bavinjwe. Uthe ke bazobhalela ke nomphathi noma umphathiso umnyango ke wazo ezemfundo umnumzane Sipho Dlumuka bafune ke angenelele. Uma siqhubeka nalo daba imizamo yokuthola ke ukuphawula ke kwe-MK kuyona ke le ndaba akubanga ke impumelelo ke kusho bona ke abezindaba. Ukhulumela ke umnyango kuzwelonke umnumzane ke Eli Mhlanga uthe ke bayelele umnyango laphana ke wesifundazwe ukuthi ke ukhiphe lesekhula ke yezinto ke okumele ke zenziwe uma umuntu efuna ukuvakashela zona ke izikole noma ke isikole. Uthe kumele ke ubhale inhloko noma ubhalele inhloko laphana ke ngamanye amazwi ubhalele uprincipal noma ke inhloko yomnyango noma ke uyena uthisha inhloko njengoba sesishilo ubeke izizathu ke nosuku ufuna ke ukuvakasha ngalo kusona ke lesi sikole. Bafowethu lolu udaba ngempela kusamele ke abanye abantu bangalithatha kancane kodwa ke kubukeka ngathi kuyinto ke enkulu futhi ke ekumele ngempela ke isonike isukunyelo ke ikhulunywe ngoba ziningi izinto ezigcina ke zenza ukuthi amalungu noma ke amaqembu ke avakashele ke ezikoleni ke ezahlukahlukene. Okunye kwakho nje yikho ke ukuyobheka ukuthi ke ngabe ke ingqalasizinda ke yakhona lapho ke isasesimeni okuyisona yini ngoba ezinye izinto uyothola ukuthi ke zifihlekile azishiwo noma azikhulunywa ngenxa yokuthi ke kunengxenye ethile yabantu ke abavumelekile noma ke esikhathini esiningi akuyibona abathola ke igunya lokuthi ke baye kulezo indawo lezo. Kufana nakhona emakliniki uyothola ukuthi ke qwaqwa ilabo nalabo ke abasuke beyoseka lapho emakliniki, kodwa uthola ukuthi ke njengoba beyoseka lapho emakliniki nje
Yingoba vele ke bayazi ukuthi ke iliphi iqembu elidominateayo noma ke ekuyilona ke elibusayo kuleyo clinic, even ngisho abaphathi bayo kuyona leyo clinic basuke vele baziwe ukuthi ke bacheme naliphi ke iqembu, okuyinto ke engaphasiswa ke amanye ke amalungu ayo iMK noma ke amanye amalungu ayo iDA okanye ke ileadership yakhona la KwaZulu Natal, okuyinto ke bafethu eksamele ke futhi ke ekubukeka ngathi kumele isukunyelwe ngoba iletha ke isihlava esingekho sihle ekuthenini ke abanye abantu ke bebukeke ngathi bacwasekile uma sekuthi manje kunemigomo nemibandela kumele baqale bayilandele ukuze bekwazi ukuyobona noma ukuvakashela ke lezo zikole. Akusho ukuthi abantu abavele ke batheleke ezikoleni, yebo kumele bazazise izikole, kodwa ke sekubukeka ngathi akukho reasonable ngempela ke noma ke akukho right ke ukuthi ke izinsuku sezingaze zibe ngaka ngaphambi kokuthi ke ufike uvakashele isikole, nokuthi ke into ebukeka ngathi yenzeka la kuvimbela amanye amaqembu kahle kahle uma usuthatha ubheka ukuthi ke wonawo akwazi ukuyoyiveza einganeni, aziwe izingane ukuthi ke okuneqembu elukuthi kanje elinamandla ukuthi ke lincede la ngokwe leadership yakhona lapho ngaleso sikhathi. Anyways bafethu, ningasitshela nani ke nicabangayo ngalolu daba kuyona comment section, ungakhohlwa ukulike uphinde usubscribe kuyona ke i-channel. Ngenza ukuthi kuthiwa sekuboshwe iphoyisa ke lo mthetho lana ke liphethe ke iziyobisi ku N1 eLimpopo, lithe ke libakhombisa ke i-reflect yamaphoyisa eliyifake esihlalweni, libakhombisa ke ukuthi ke nalo liyiphoyisa, bathi ke kulungile kodwa ke bafuna ke ukusesha yona imoto, okungenzeka ukuthi ke bese bencinzwe indlebe laba bantu ke noma ke lamaphoyisa akade ke landela yona ke le moto. Uma ke kodwa ke ngenza ukuthi sibheka ama-comment ngalo lolu daba laphana ke uthi ukhumbuke akugcini ke ngokwehlisa ke isithunzi samaphoyisa ke lokho kwenzakalayo kanye ke nesevesti lengwe ke elihlisa ke isithunzi lihlonipheke kabi le vest ke usekhulumela ke abathanda ke kakhulukazi ugqoka lona le vest. Uma sibheka futhi laphana ke uPrincess Wakazungu uthi ke uyalunga sikhathela amaphoyisa ke abolile, bese ke gcina ke njengababili laphana ke uNdumiso noNundu, laphana ke uthi uNdumiso ke Tshanini uthi ke side hustle went wrong, bese kuthi ke laphana ke uHlavule uthi ke uHlavule noNdu uthi ke laziqedela ke kanjalo umsebenzi ke leli phoyisa. Baningi abanye abakathola kodwa ke kuyeza kukhona ke okusina nabo ke kubajeqeza.